Namhlanje ngifuna ukuba sikhulume ngomthandazo. Amen. Amen. Kodwa ezingeni lokuzila ukudla. Amen. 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 Yakwazi ukuzila ukudla? Yebo. Ngifuna sikhulume ngomthandazo kodwa ezingeni lokuzila ukudla. Okusho ukuthi fasting and prayer. Ukuzila ukudla nomthandazo. Amen. Amen. Kuke kwaba nokukhuluma noma nempi enkulu eke yaba khona ebandleni ivezwa hayi abantu abangakholwa, ivezwa hayi amasonto omthetho noma amasonto angasindisiwe, ivezwa amasonto amanye asindisiwe athi akusamele abazalwane bazile ukudla. Kunezathu-ke eziningi abayishoyo bathi bafakazela ukuthi ibandla akumele ukuthi lenze njani? Lizile ukudla. Ukuzila ukudla bakuthatha njengenye yomthetho kaMose. Amen. Amen. Bakuthatha njengenye yomthetho kaMose. Manje uma bethi ibandla likho phansi komthetho kaMose, bathi-ke ibandla alifanele lizile ukudla ngoba kubona umthetho kaMose awusasebenzi kuphi ebandleni. Ngicela uqala la. Uma ufunda umthetho kaMose, angibingelela abafundisi bonke baleli banga. Amen. Amen. Indisi Biyela, indisi TBiyela, NF Biyela. Amen. Bese ngibingelela abazalwane bonke ngiyabingelela. Amen. Haleluya. Amen. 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 Ngibuka ngamehlo nje ngathi ngizukunani nonke. Amen. Wazovula kakhulu. Amen. Okay, ngicela nibambe la. Umthetho kaMose. Uma uzowufunda wonke umthetho kaMose, uzothola ukuthi emthethweni uNkulunkulu wayewunika abantwana bakwa-Israyeli. Uma baphula owodwa kwafana nokuthi bayiphule yonke. Uma begcina owodwa babe necala lokuyigcina yonke. Wawungakwazi ukugcina ethandwa uwe nebonwa uwe nekhethwe yisonto lakho. Yingakho bonke laba abantu abakhonza kwezinye inkolo nakwanye amasonto abafunda izinto ezikwi-Old Testament beyigcine, labo bantu ba-out. Because uma wagcina wonke umthetho kaNkulunkulu necala lokuyigcina yonke ngoba umuphulo wodwa ufana nokuthi uyiphule yonke. Awukwazi ukuthi ungaya kwi-Old Testament uthathe isabatha ugcine lona unecala lokugcina yonke imilokuzo. Awukwazi ukufunda i-Old Testament wena ushisa impepho ukhanyisa amalambu ekubeni konke okunye kwi-Old Testament wenzenjani? Ungagcinanga ngoba once wagcina okukodwa unecala lokugcina konke. Amen. Amen. Once wagcina konke waphula okukodwa kufana nokuthi wenze njani? Uphule konke. Imithetho kaNkulunkulu iyonke iBhayibheli lisivezela ukuthi unjani uwodwa. Amen. Amen. iBhayibheli uma ufunda lisiveze lithi yonke imithetho kaNkulunkulu injani? Iyonke uwodwa. Once waphula owodwa kufana nokuthi uyiphule yonke. Once wagcina owodwa unecala yokuthi igcine yonke ngoba ukwazi ukuyigcina yonke uma uyigcine yaminingi kwakho noyikile. Ngoba iyonke iwodwa. Manje uma uzowugcina wodwa wonke kumele uyigcine yonke imithetho kaNkulunkulu. Amen. Bonke abantu abagcina i-Old Testament njengamanje akekho noyedwa omukelekile uNkulunkulu.
Because wonke umuntu ogcina i-Old Testament uma ngathi uyisasebenza i-Old Testament bekumele uma egcine wodwa ebe necala lokugcina yonke. Uma ephule yodwa unecala layo yonke. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ngakho akekho umuntu omukeleke kuNkulunkulu ngenxa yokuthi ugcina imithetho ekwi-Old Testament. Emithethweni yonke ekwi-Old Testament uNkulunkulu ayinika abantwana bakwa-Israyeli awukho nowodwa imithetho okhomanda abantwana bakwa-Israyeli oyala abantwana bakwa-Israyeli ukuthi abazile ukudla. Ukuzila ukudla bekungekiwo umthetho kaMose akumisile ukuthi abantwana bakwa-Israyeli abawugcine kanye neminye imithetho. Amen. Amen. Ukuthi uma bewuphulile kufana nokuthi sebeyiphule yonke ukuzila ukudla bekungekho umthetho. Lokho kuqonda ukusitshela ukuthi bonke laba bathi bona abazili ukudla ngenxa yokuthi ukuzila ukudla ungaphansi komthetho wrong. Ngeke uthole ngisho nowodwa umthetho emthethweni kaMose othi akuzilwe ukudla awukho. Ukuzila ukudla bengesiyo umthetho kaMose. Ngenkathi kuphela umthetho kaMose akuphelanga ukuzila ukudla ngoba ukuzila ukudla bekungekho ngaphansi komthetho kaMose. Amen. Even ungafunda imiyalelo 10 awukho ukuzila ukudla. Ufunde neminye imithetho yokuphila uNkulunkulu wayinika abantwana bakwa-Israyeli okwakumele baphile ngayo kuphi ezweni lesethembiso. Awukho nowodwa umthetho othi abazile ukudla. Umthetho ukuzila ukudla akukho emthethweni 10, akukho emthethweni uNkulunkulu owayinezela okwakumele abantwana bakwa-Israyeli baphile ngayo uma sebefika ezweni lesethembiso. Ngakho umuntu oye ukuzila ukudla ngoba ethi akawugcina umthetho womuntu wrong. Awugcina umthetho kaMose because ukuzila ukudla akukho ngaphansi komthetho kaMose. Ngakho bonke abantu emhlabeni abathi bona bakuzila ukudla ngoba kusemthethweni kaMose, umthetho kaMose udlulile, ba-wrong labo bantu. Umthetho wokuzila ukudla akukho emthethweni kaMose, emthethweni 10, akukho emthethweni kaMose, le mithetho eyanezelwa okwakumele baphile ngayo uma sebefike kuphi ezweni lesethembiso. Uzobona ukuthi ukuzila ukudla bekungekiwo umthetho kaMose, bekwenziwa ngabantu uma befuna uNkulunkulu, uma beyisondeza uNkulunkulu, uma beyisola kuNkulunkulu. Amen. Uma beyinikela uNkulunkulu. Bekuyinto eyenziwa umuntu uma efuna uNkulunkulu abese efuna uNkulunkulu aze azile nokudla. Lengesi umthetho kaMose. Ngakho asikwazi ukuyeka ukuzila ukudla ngenxa yokuthi umthetho kaMose asuwugcini. Uyakwazi ungawugcina umthetho kaMose kodwa uzila ukudla ukuzile ngoba kwasekuqaleni ukuzila ukudla bekuzilwa hayi ezomthetho kaMose. Akukho emthethweni kaMose ukuzila ukudla. Amen. Bekuzilwa ukudla ngenxa yeinjongo ezithile. Lezo injongo noma umthetho kaMose ungasekho, lezo injongo sisenazo, lezo idingo isekhona. Ingakho siqhubeka nokuzila ukudla noma umthetho kaMose ungasekho ngoba idingo ezayizilela ukudla neinjongo ezayizilela ukudla isekhona namhlanje. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ngicela sifunde incwadi kaMathewu chapter 6. Amen. Mathewu chapter 6. Incwadi kaMathewu chapter 6. Uqala ukufunda Mathewu chapter 6 uqala ukufunda kuverse 16 na 18. Ngicela nibuke la. Kunento engifuna siyibheke la. Ukhona uphethe lesingisi? Okay. Ungivulele lesingisi. Kodwa kunento engifuna siyibuke. Waza uyeke lesingisi sizofundwa
Sifuna uMathewu 6 verse 16 to 18. Yes. Yeah. Futhi nxa nizila ukudla ninganyukumali. Ulithini? Nxa nizila ukudla. Yes. Yebo. Nxa nizila, ngifuna leli gama elithi nxa. Ngicela ngifune lesingisi ngifuna nibuke. Leli gama elithi nxa lisho ukuthi uma. Unxa la usho ini? Uma nizila ukudla. Ngifuna nibuke ukuthi lo uma usho ukuthini. Amen. Niyezwa? Amen. Lo uma iBhayibheli lesingisi lithi if belizosho ukuthi enokuzila ukudla akusiyinto okumele siyenze, kodwa ifuke nizenzele belizokhuluma njengento engamiselwanga ibandla, into eyenza umuntu ngoba eyithandelile ke yena. Usebenzisa igama ethini? If. Umethe umuntu if uye emfuleni usho ukuthi kungenzeka ungayi emfuleni. Amen. Angithi ngezwa? Amen. Uma usebenzisa igama elithi uma if usuke usho ngoba umuntu kungenzeka lento ayenze kungenzeka ukuthi angayenzi. Amen. But uma wasebenzisa igama elithi uma when lisho ukuthi emfuleni uzoya, kodwa ngifuna ukutshela ukuthi ngesikhathi usuya. Amen. Uma usho kabili ngesingisi, khona uma osho if ukuthi into kuzokwenzeka uyenze noma ungayenzi. Onca when. Bese kuba khona uma osho ini? When osho ukuthi into uzoyenza. Kodwa ke uma usuyenza ngifuna uyenze ngalendlela. Usuke ekutshela ukuthi into vele uyazi ukuthi uzoyenza. Amen. Kodwa uma usuyenza usuke ufuna ukuthi uyenze ngendlela eright. Amen. Amen. Manje ngifuna ukubuka ukuthi nalo nxa lo uma esingisini basho uma lo ukuthi ukuzila ukudla kuzoba yinto ibandla eliyoyenza uma lithanda noma mhlasimpe uma kuzokwenzeka lingayenzi, noma ukhuluma uma when okusho ukuthi lizozila ukudla, kodwa ngenkathi selikuzila ukudla ke nanka ama instruction. Amen. Uma lesingisi lasebenzisa when lizobe lisitshela ukuthi ukuzila ukudla yinto elindelekile ebandleni, kodwa sitshela ukuthi ngesikhathi ke sesikwenza lo if lo nxa usho ukuthi kuzozila ukudla, kodwa ngesikhathi sekuzilwa nama instruction. Amen. Kodwa elesingisi uma lasebenzisa if lizobe lisitshela ukuthi ukuzila ukudla ebandleni akusiyinto emisiwe nelindelekile, into yokwenziwa abantu uma bethandile, uma bengenzanga futhi akunankinga. uJesu akakhulumi namaJuda kodwa ukhuluma nani? Nabalandeli bakhe, abafundi bakhe. Uzobona ukuthi uJesu bengakhulumi nokuzila ukudla kwabafundi bakhe ngokwe-Old Testament noma ngesikhathi uJesu enjani esekhona. Ngoba niyakhumbula abanye abafundi bakaJohane befika kuJesu bethi abafundi bakho abakizili ukudla. Ngiyakhumbula. Amen. Okusho ukuthi ngenkathi uJesu esekhona la emhlabeni abafundi bakaJesu babengazili ukudla. Okusho ukuthi la uJesu bengakhulumi ngokuzila ukudla ngesikhathi se-Old Testament nangesikhathi sabafundi bakhe kusekhona uJesu, ubekhuluma ngokuzila ukudla yena enjani esehambile. Nekhumbula impendulo kaJesu uma abafundi bakaJohane bezombuza uJesu ukuthi abafundi bakhe akuzeli ukudla, uthi wathini uJesu? Wathi abayeni noma abayeni abazili ukudla uma umyeni enjani esekhona, kodwa uma umyeni enjani engasekho. La uqonda ukusitshela ukuthi abafundi bakaJesu ngeke bazile ukudla uJesu esekhona, kodwa bazokuzila, akasho ukuthi ngebezili forever, uthi bazokuzila uma yena enjani engasekho. Okusho ukuthi la uJesu ubekhuluma ngokuzila ukudla yena esehambile wabuyela ezulwini, ukuzila lokho kwebandla. Amen. Ngoba uJesu ngenkathi esela emhlabeni ubeze kubantu abawu2, ubeze kubantu abangaphansi komthetho woMose, futhi ubeze kubantu abanjani ibandla bezoqala. Kodwa lana akakhulumi ngokuzila ukudla kwabantu abangaphansi komthetho kaMose, ukhuluma ngabantu abazozila ukudla uma yena esehambile emhlabeni, futhi ibandla lelo. Amen.
ngoba uyasho ukuthi ngokomthetho kaMose uthi enalaba engikhuluma ngakho ngeke bazile ukudla abayeni umyeni enjani esekhona. Kodwa uma umyeni engasekho abayeni banjani bazozila. Ngamanye amazwi uqonda ukuthi njengoba bengakuzili ukudla laba njengoba nisho abakuzili ngoba mina ngisekhona phakathi kwabo. But uma ngasekho bazozila. Ngamanye amazwi akakhulumi ngokuzila ukudla kwabantu abangaphansi komthetho kaMose. Akakhulumi ngomthetho kaMose, kodwa ukhuluma ngebandla elizosale lizila uma uJesu esefile wavuka kwabafileyo wabuyela ezulwini bese kuzila ukudla. Amen. Ithini lesizwe? And when you fast, Angithi neso? Yeah. Uma lathi when you fast alisho ukuthi if. Uma lathi if lizobe litshela ukuthi ukuzila ukudla kusinto emisiwe nelindelekile into ongazenzela nje uma uthanda. Uma kwenzekile ke wayenza. If uye emfuleni, uma umuntu if uye emfuleni usho ukuthi akalindela akakumisela ukuthi uye emfuleni kodwa uma kwenzekile ke waya emfuleni. But uma wathi when uye emfuleni wathi when uye emfuleni uma wasebenzisa igama elithi when uyazi ukuthi shosho kumele uye emfuleni. Uyazi ukuthi sho uzoya emfuleni. Kodwa uma esethi when uye emfuleni usuke sefuna ukukunika imbandela ngoba uyazi ukuthi sho uzoya emfuleni. Kodwa uma wasebenzisa igama elithi if uyazi ukuthi emfuleni kuncike ukuthi uzoya noma ungayi. Amen. Manje lana njengoba kuthiwa when you fast siqonda ukutshela ukuthi ukufasta into elindelekile ebandleni ngoba kusetshenziswa ngokuma. Amen. Into elindelekile uma inindelekile imisiwe ebandleni. Ingakho kusetshenziswa igama elithi when you pray ngoba into emisiwe. Into elindelekile ukuthi ibandla lizoyenza emva kokuhamba kwabantu komyeni uJesu engasababikho physical. Amen. Amen. Futhi ifasting into enjani? Emisiwe ebandleni. Elindelekile ebandleni. Amen. Ebandleni nabomzalwane nabazalwane nabomzalwane ngamunye. Amen. Ukuzila ini. Ukudla. Okay. Amen. Lana kuzobona ukuthi uma sesitshela ukuthi uthi ke lapho ke senifasta ngamanye amazwi lena lisho ukuthi uma ufasta lesingisi lithi lapho usufasta ngoba liyazi ukuthi into ozoyenza. Amen. Elesulu lithi uma ezifu into encike kuwe. Leli lithi lapho usufasta ngoba liyazi ukuthi into elindelekile ukuthi nizoyenza ufasta. Amen. Uma lithi when lisho ukuthi lapho usufasta, but uma lithi if lithi uma ufasta. Amen. Amen. Okusho ukuthi uma lithi lapho usufasta kulindeleke ukuthi abazalwane bazofasta. Kuyazi ukuthi abazalwane bazofasta kodwa kunemithetho esifuna ukuthi bayenze. Lapho usufasta nansi imithetho. Amen. Into elindelekile ukufasta kwabazalwane. Into emisiwe ukufasta kwabazalwane. Into kumele ibe impilo ukufasta kwabazalwane. Kodwa ke kunemithetho okumele beyinika ukuthi lapho ke seniyenza lento elindelekile. Nansi imithetho. Ithi imithetho. What's Ninganyukumali njengabazenzisi. Uthi khona abantu abazila ukudla. Ngenkathi bezila ukudla bangabazenzisi. Baye bezila ukudla benyukubala ekusweni benzela ukubonwa abantu ukuthi banjani. Bafastile. Bafastile. Uthi abazenzisi bayafasta. Bayazila abazenzisi. Amen. Kodwa nina uma nizila ukudla ningenzi njengabazenzisi abathi uma befastile befuna ukubonwa ngabantu. Amen. Number 1. Amen. Kodwa njani? Ngokuba bona banyangamisa ubuso babo ukuze Uma bona befastile abazenzisi bayafasta abazenzisi. Amen. Even abantu abangabazenzisi bayafasta. Amen. Uyazi ukuthi ngithola ukuthi even abantu abazikhozi zikaSathane bazile Yeah. abasebenzisa amandla omnyama. Yeah. Laba bantu abakhohlisayo. Leli verse lisikhombisa ukuthi enanabantu abangazili ngokweqiniso nenhliziyo eright bayazili. Uma lithi ningazili njengabazenzisi siqonda ukusitshela ukuthi nabazenzisi kanjani? Bayakuzila ukudla. Ingakho ngikholelwa ukuthi labantu abakhonza uSathane abangabazenzisi bayazili ukudla bananti ivesi liyasitshela. Lithi ningazili nje ngabo. Uma lithi ningazili nje ngabo lisitshela ukuthi lokho kuqonda usitshela ukuthi nabo bayazili. Amen. Abantu kanjani?
abangakazenzisi bakuzile ukudla. Uthi nina ningazili njengabo ngoba uyazi ukuthi nina ningizozila. But uma senizila ningenzi njengabo ngoba bona bayanyukumalela ukuze babonakale kubantu ukuthi bazilile. basuke befuna ukubonwa abantu ukuthi mina ngizile ukudla. Amen. Igoli labo ngokunyukumala ebusweni basuke benzelani? Benza into enhle kodwa ngemotive wrong. Bafuna ukubuka. Amen. Bafuna ukuzazisa ebantwini. Amen. Bafuna ukubonwa ngabantu. Amen. Uthi nina nanizilani nabo bazila nanizilani. Amen. Kodwa ke nina uma nizila imotive yena ayibe right. Manje ngenxa ukuthi abazenzi bazila nathi soyikuzila. Cha, asizili kodwa thina singenzi njengabo. Bona banemotive, banenjongo embi yokubukwa abantu. But nina zilani ningabi naleyo njongo, yiba nenjongo right. Amen. Yes, Nkosi. Ngiqinisile ngithi kini sebewamukela umvuzo wabo. Kepha wena nxa uzila. Mana. Enkathi yabona bezila bona basuke befuna ukubona ini? Abantu. Enkathi bezila befuna ukubona abantu. Uma abantu bababona, ayithi sebeyitholile vele ini? Into abayifuna. Into abayifuna. Umvuzo wabo sebewutholile. Awukho omunye abazothola uNkulunkulu ngokuzila ukudla. Angithi vele bebezilela ukubonwa abantu. Uma abantu sebebabukile, uthi uJesu ke sebewutholile umvuzo. Umvuzo ukubukwa abantu. Amen. Ngokubukwa abantu lento bevele beyifuna, wona umvuzo awukho omunye abazothola kubantu. Uthi kodwa nina yenzani njani? Gcoba ikhanda lakho. Uthi zilani kodwa uma nizilile musana ukuzilela ukubonwa abantu. Yiba normally nje ube ngabona abantu. Yithi uma uzilile ugcobe ini ikhanda lakho ngamafutha. Lalela ngicela labo khulunywa ngabo lapha amakhanda abo babewagcoba ngani? Ngamafutha kuyi-general life empilweni yabo. Akusho ukuthi wena ongaligcoba ikhanda kamafutha ojwayele ukuvela uyikamela nawe uzohamba ugcoba amafutha ngoba iBhayibheli lithi gcoba ikhanda lakho ngamafutha. Kushiwo kulaba ngoba amaJuda lana. Amen. Ayethi uma bengazilile babegcoba ini ikhanda ngamafutha beyicline kahle bebebahle. Amen. But laba uma bezila ukudla babenze njani? Babefuna ukubonakala bengenza izinto ezinomali befuna ukwehluka ukuze bezobuka. Kuthiwa yenza izinto ezinomali nje abantu benganothisi. Uma kuukuthi wena ugcoba ikhanda amafutha agcoba, uma uthi uyayiklina ziklina, uma uthi wenza into ethile yenze. But musa wena ukwenza le ukugcoba ikhanda ngamafutha uma kuukuthi akusinto enormali kuwe egeneral kungazilanga. Yenza lento oyenza uma usukungazilanga, uma usuzilile ikline ngaleyo ndlela, uqhubeke ngaleyo ndlela ukuze abantu benganothisi ukuthi khona into esishintshile ngayo. Amen. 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 Uma nje uvuka ekuseni uyihlambele ubuso uyikhululekele, ungavuka uyihlambele ubuso uyikhululekele. Wenze into enormal. Kwakunormal kubo ugcoba ikhanda ngamafutha. Kuwena mhlawumbe akusinto enormal, wena yenza lokho okunormal. Ukuthi ekuseni uyivuke wenze ini, wenze lento enormal. Ungenzi into ehlukile ngenxa namhlanje njalo. Wezile ukudla ngoba uzonothiseka. uJesu umelene nemotive la. Akamelene nokwenza izinto enjani enormal, ejwayelekile. Amen. Amen. Uthi kepha wena ke uma uzile ukudla yenze njani? Gcoba ikhanda lakho ugeze ubuso bakho. Ukuze ungabonakali kubantu ukuthi uzilile. Ukuze abantu bengaboni ukuthi wenjani? Uzilile. Bese kuba njani? Kodwa kuyihlo bese kubona uNkulunkulu. Imotive yakhe akubo kubona uNkulunkulu hayi abantu. Amen. Angithi laba bavuzwa ngokuthi bafuna ukubonwa abantu, ngokubonwa abantu sebenjani? Sebewutholile umvuzo wabo. Wena wakho umvuzo uzovela kuNkulunkulu. Ukuzila kwakhe akubo ukubona uNkulunkulu. Amen. Imotive yakho nje uzile ukudla ufuna ukubona uNkulunkulu. Amen. Ngizilela ukubona abantu, angizilela ukushaya, angizilela ukuba ngcono, angizilela ukudlula osibanibani, ngizilela ukubona uNkulunkulu. Amen. Imotive yakho zilela ukufuna uNkulunkulu. Amen.
kuthiwa kwakho ukuzila yenza izinto ey'normal enhlizweni yakho ngoba ufuna ukubonwa uNkulunkulu. Amen. Yes. Noyihlo obona kusithekeni uza kukuvusa. Kuthiwa-ke uNkulunkulu obone kusithakaleni abantu ababonanga ukuthi uzilile, but uNkulunkulu okwazi ukubona izinto ey'fihlakele ebantwini. Kuthiwa yena ubonile ukuthi uzilile uzokuvusa. Amen. Lo abantu umvuzo laba okuthiwa abazenzisi bathola umvuzo hayi kuNkulunkulu owokubonwa abantu, but wena kuthiwa umvuzo wokuzile ngemotive right. Ufuna ukwenza njani? Ufuna ukubona uNkulunkulu, ufuna uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu baba osekufihlakaleni uzokuvuza. Kunomvuzo kwi-fasting. Amen. Yabona lo? Yeah. Amen. Yabathi uzele ukudla kunomvuzo. Yeah. Amen. Ukuzela ukudla kunzima kodwa sifasta ngenxa yokuthi iBhayibheli lithi ubaba osemfihlakalweni umuzile ukudla ngemotive right uzokuvuza. Amen. Kunezinto ozenzayo noma zinzima kodwa ngenxa yomvuzo wakho. Ungayitshela ukuthi abantu abazila ukudla bazila ngoba bona kungcono, ngoba bona kulula, ngoba bona bazila ngoba kunomvuzo. Amen. Uma wena ungazili ukudla ugejwa umvuzo. Kunomvuzo otholakalayo ngokuzila ukudla. Uthi umuzila ukudla ngemotive right uNkulunkulu obona ufihla uzokuvuza. Awufuni nomvuzo. Amen. And your Father who sings in a secret will reward you. uNkulunkulu obona kuphi imfihlakaleni uzokuriwada umuzila ukudla. Amen. Yes, bafethu. Amen. Sokunjani? Uzongriwada. Kunama-rewards, kunemivuzo etholakala ngezinto ey'hlukeneyo kuNkulunkulu. Khona neyokuzela ukudla. Uma wena wenza into ey'thile uzenzela uNkulunkulu uzokuvuza, kodwa kunomvuzo ozoshoda ngawo ngokuzela ukudla. Amen. Wonke umuntu ozila ukudla, ngicela ukutshela wonke, hayi abathile, wonke umuntu ozila ukudla kunzima. Uma ubona bezila ukudla basuke bezila ngenxa yomvuzo. Ungayithathi khona umuntu othi hayi mina uzila ukudla ngizila ukudla bakunzima. Bonke kuba bonke kunzima. Bazile noma kunzima ngenxa yani Yomvuzo. khona umvuzo otholakalayo ukuzila Ukudla. khuluma ngawo. Amen. Amen. Akuye ukuzela ukudla ngenxa yani ngenxa yokuthi kunzima. Ngenxa yokuthi uvele ulambe ekuseni isisu sishise silume. Akuye ukuzela ukudla ngalokho. Kubo bonke abantu abasindiswa abazela ukudla bakwenze kanjalo. Mina uma ngizela ukudla one day angithi uma ngizela ukudla vele ngilambe ekuseni esiswini sami kulume kushise amadibane athi ngizofa. Phathwe nayikhanda ebusuku ngiqwashe but